Ubothi usukwenze konke-ke, usubaphula izinhliziyo, wabahlukumeza umoya, usudelelile nenhlonipho usuyilahlile. Ubothi usukwenze konke okubi kulo mhlaba, ukhumbule ukuthi izinduku ziyabuya. Yazi bakhona baningi abathi uma sebeshayeka injabulo isingabonakali nenhlupheko isibalandela bese bethi amabhadi bebe nezitsolo zokuloywa, kanti cha, yiwo wonke lawa amanga owawaqamba utshela abantu ukuthi uyabathanda, usulisoka lamanyala wenza amanyala amakhekhe ngokusaphasapha uphanga. Angithi bebephenduka isicefe bonke abebekuthanda. Uyothi usulikhehla ukubona ukubaluleka kokuthanda, usuyimpohlo yendawo ethumela izingane zabanye abantu. Uyothi usuyifisa injabulo zibuye induku zizokuhlaza, ngoba induku ziyabuya futhi zibuya seziphinda-phindiwe, zibuya ngamandla. Njengoba sebasinika nemvumo yokubulala, uNkulunkulu ukupha isibusiso wena ubona inkinga ezoletha izinkinga kulo mhlaba. Anginamvumo yokwakhuhlulela nami ngisacothoza kulo mhlaba. Kepha nje iqiniso lisobala. Ngelinye ilanga uyothi usukuthole konke okufisayo nendoda yokuthanda ifisa ukukushada. Ngelinye ilanga uyomfisa umntwana. Kepha kube khona inkinga yokuthi lamathuna kubadala wabikwanga. Ngakho-ke le nkinga ebizoletha izinkinga usuyogcina ngokuyifisa. Ngoba induku ziyabuya. Hlonipha omncane nomdala. Ngoba konke okwenzayo manje kusangenzeka ngelinye ilanga kubuye nezingane zakho. Ziyothi sezikuthuka, sezingasiboni isidingo sakho, ziyothi seziphenduka izeqamgwaqo bese usolo makhelwane nempumelelo yezingane zakho. Ziyothi ezakhe izingane sezikulahla bese usukela usathane namafamnyama. Ukhohle ukuthi wena abakho abazali ukubagibela ekhanda. Ukhohle ukuthi wena inhlupheko nenhlonipho ufunde manje ngoba usungenamandla.